Nginibingelele babukeli, namhlanje ke sikhuluma ngo-double shisi ikhotha ezweni lonke elithinta uCyril Ramaphosa. Umengameli uCyril Ramaphosa usephinde waba sematheni ngemva ke kokuphawula ngodaba labantu bokufika abangekho emthethweni kanye nesikhathi ke somhla ka-30 June ebesimenyezelwe ngamanye amaqembu alwa nokuxosha ke abantu bangaphandle. Lezi inhlangano ke beyikhuluma ukuthi umhla ka-30 June kufanele kube usuku lapho ke kuthathwa khona izinyathelo eziqinile kubantu abangenazi incwadi ezisemthethweni zokuhlala eSouth Africa. Kodwa ke uRamaphosa uthi lo mnqamla juqu awuzukwenzeka ngoba umsebenzi kahulumeni ukuthi exosha abantu eNingizimu Afrika abangenazi incwadi ke ezisemthethweni. uRamaphosa ke ugcizelela ukuthi umsebenzi wokuphatha imingcele, ukubopha abantu abangekho emthethweni nokuphoqelela imithetho ezokufika umsebenzi kahulumeni namaphoyisa, hayi umsebenzi wezakhamuzi. Uthi akukho umuntu waseSouth Africa ke okufanele azithathele umthetho ezandleni zakhe noma ahlasela abantu abavela kwamanye amazwe ase-Afrika. Umengameli uphinde waxwayiswa ngokusola abantu ke bokufika ngeenkinga ezifana nokungasebenzi, ubugebengu nobumpofu. Uthe lezi zinkinga kufanele zilungiswe ngendlela efanele, kusetshenziswe uholo obuqinile kanye nezixazululo zikahulumeni. Kodwa amazwi kaRamaphosa amukelanga ke ngendlela efanayo kubo bonke abantu base-South Africa. Abantu abaningi bakhombisa intukuthelo ezinkundleni zokuxhumana. Abanye bathi uRamaphosa okhuluma yena useyindaweni ezivikelekile futhi akahlale endaweni lapho ke izakhamuzi zibhekana khona nezinkinga zansuku zonke. Abanye bathi noma ngabe uRamaphosa ke akavumelani nosuku lwamhla 30 June, abantu sebevele bakhathele futhi bayimisela ukuthatha izinyathelo uma bebona ukuthi uhulumeni awenzi okufanele. Kukhona ke nalabo bathi uma izinto zingashintshi kungase kube khona ukungezwani phakathi kwezakhamuzi nabantu bokufika kwezinye indawo. Labantu laba esithi mabahambe ezweni lethu abahlali nawe lapho emzini wakho, futhi abahlali nawe lapho eParliament la usuku khona, futhi abahlali nesixuku samasosha. Mina njengoba sesikutshenile nje ukuthi umhla ka-30 it's a final day, asidinge umuntu la. Nokho ke kukhona nabanye abaxwayisa ngokuthi noma ngabe abantu bethukuthekile kangakanani udlame lisoze laba isixazululo. Bathi izwe kufanele ilandele umthetho futhi uhulumeni kufanele aqinise ukusebenza kwawo ukuze abantu babone ukuthi izinkinga ziyabhekwana nazo. Umbuzo omkhulu manje uthi ingabe uhulumeni uzokwazi ukubhekana nale nkinga ngendlela ezokwenza abantu base-South Africa bazizwe belalelwe, noma ke sizobona ukungezwani ukukhula njengoba usuku lukamhla ka-30 June lusondela. Lena ke indaba eqhubeka nokushisa ikhotha futhi ke amehla amaningi azobe ebheka ukuthi kuzokwenzakalani ezinsukwini ezizayo. Wena ke mbukela ucabangani ngalolu daba? Engabe uyavumelana noRamaphosa noma ucabanga ukuthi uhulumeni wenza kancane kakhulu? Ungashiya ke umbono wakho kuma comments ngezansi ke, ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe ukuthi ungaphuthelwa ke izindaba esenifakela zona mihla namalanga.